ke ube ususithatha kuphi isibindi wagcina uqala kanjani ke manje ukufuna ukuphuma waphuma kanjani? Ngisathathile isibindi sokuthi ngigcine ngiphumile kuma drugs ngizathu sokuthi angithi ufike wahlala nami phansi kulento ema counseling session. Absolutely. Yes, ukuthi egcineni kosuku decide manje ngoba asikwazi ukuthi wena ngoba khona ikhathi angifuni ukuqamba manga. Khona ikhathi la kwathola ukuthi ngiku medication ngiyisebenzisa. At the same time uthola ukuthi futhi ngiyahamba ngothatha izinto zami. Abona udokotela ukuthi ngenxa yokuthi manje uyasheba ukushaya kokubili fanele ugcine uphumela obala ukuthi uthatha ama drugs noma uthatha ukhetha kokho. So ugcina kubanjwa nalo kwafika ekutheni ngibuyelwa umuzwa ukuthi mina egcineni kosuku uma ngase ngigcine ngifele kulento. So ngaba umuntu onjani mhlambe even ifamily yami ngabe angiyicabangeli kanjani. So ngagcina ngisathathile isinqumo ngoba ngangibona ukuthi asekuphelile ngami. Mase bechaza ukuthi isystem yakho umonakalo ongaphakathi ungakanani. And sebengibekele nanokuthi uyazi yini ukuthi uzophila iminyaka engakanani njengoba usuvele onakele kanje ingaphakathi lakho.